Umlisa oneminyaka eyishumi nesishagalolunye obhekene necala lokubulala uGumulemo Legae usecele ukugcinwa esitokisini. uKarabo Bahurutse ubhekene namacala okudlwengula nokubulala njengoba esolwa ngokugwaza bese ethungela ngomlilo uLegae endaweni yaseRamusadi eMahikeng. Inkantolo ibigcwele phama abantu bezobona uKarabo Bahurutse nosolwa ngokugwaza adlwengule uGumulemo Legae obeneminyaka elishumi nesishagalombili. Kusolakala ukuthi wabesembhulela ngophethiloli ngaphambi kokumthungela ngomlilo esaphila. Abesifazane akade behambele leli cala bathe bafuna kubuyiswe isigwebo sentambo. Maybe we must copy from Botswana to say death penalty must come back to South Africa. Maybe we can be free because we are not that free. Even now we can see we are not free. We are going to be afraid of our men. So we are saying justice system must be reviewed. Kusenjalo endaweni eqhele ngamakhilomitha ayisishagalombili bekufihlwa uLegae ngesikhathi kusaqhubeka icala. Umndeni wakhe ufuna kwenziwe ubulungiswa. I feel so bad of my kid because she did get killed so badly, and I would like the court to take this for serious because when I talked to Gumulemo's friends, they told me that the guy is not. He told them that he is not the finish of what he did. He still come to do it from one of them or others of them. Abangani ababenoLegae ngaphambi kokubulawa bathi kwakubonakala ukuthi umsolwa wayehlose ukwenza okuthile. uBahurutse uzophinde avele enkantolo mhla zingama-21 kuNhlolanja kanti uzoqhubeka nokugcinwa esitokisini njengoba kusaqhubeka uphenyo.